umoya ongcwele uyasebenza empilweni yomuntu ngamunye. Amen. Umoya ongcwele umuntu, uthisha, uyafundisa, uyakhuluma, uyasola, uyayala, uyaxwayisa, uyayiguqula impilo yomuntu. Haleluya. Eqinisweni uma singakhuluma iqiniso, ukufika kaMoya Ngcwele emntwini kubonakala ngezimpawu ezenziwa uMoya Ngcwele emntwini ezibhalwe eBhayibhelini. Amen. Ngoba uMoya Ngcwele mayefika emntwini usuke ezokhanda uJesu emntwini. Ba uJesu uthe ngeke nikwazi ukuqhubeka, ngeke nikwazi ukuma, ngeke futhi niwazi wonke amaqiniso. Ngizawucela kuBaba niphe another advocate. Shuthi le office ebekwe kaJesu emhlabeni, uJesu mayesehambile, uyasuka uJesu uyo intercede ezulwini, uyothandaza kusuka uMoya Ngcwele uze endaweni kaJesu. Lokhu uJesu abeyikho, uMoya Ngcwele uyikho. Amen. Uthi uJesu mayefika uMoya Ngcwele akezi neindaba zakhe ezintsha, uzothatha kokwami anibikele, anikhumbuze konke nginifundise khona. Umsebenzi kaMoya Ngcwele kukhumbuza abazalwana amazwi nemfundiso kaKristu. Amen. So that's why ke mawufuna incwadi baseGalatia iveza izithelo zikamoya. Izithelo zikamoya ziyimpawu zokuhlala kukamoya emntwini. Haleluya. Lezithelo ezihlala emntwini yizo ezimenza ahlale kahle ebandleni, ahlale kahle ekhaya, ahlale. Umoya oyingcwele ulusizo emntwini engekashadi noma ngathi uyashada, kusafuneka umoya oyingcwele nala uyakhona. Haleluya. Umoya oyingcwele unikeza ukuhlakanipha, noba uye esikolweni umoya oyingcwele usamdinga kweso sikolo yakiso. Umoya oyingcwele ukunikeza ukuhlakanipha ukwenza ube ngcono kunabantu behlabathi. Abantu abahlakaniphile basemhlabeni angeke baqhathaniswe nomuntu ohamba nomoya oyingcwele. Amen. Umoya oyingcwele unokuhlakanipha okungaphezulu kokuqonda. Umoya oyingcwele unikeza ukuthula okungaphezulu kokuqonda. Wenza izinto ezingenzeke emvelweni, akunikeza impilo engaphilwe emhlabeni, engaziwa. Mawuxoxela omzala bakho uthi ngiyintombi ngisindisiwe, bahleke bathi kuphi khona la, ayikho leyo nto. Uthi ngiyinsizwa, nginoJesu, ngihleli ngensizwa, bahleke. Kuthukuthe nobaba bakho, nobaba omncane bathi umdala kodwa unamacala, ngoba bayazi lento yomfana omdala kangako ongawenza amacala, kanti umoya oyingcwele uphila nawe ubomi. Umoya oyingcwele mayesefikile emntwini, asikho isigaba la imshiya khona, akukho la ithi la uzasibonela. Umoya oyingcwele uhamba nawe yonke. Lize lithi iBhayibheli ningakhathazeki nokuthi niyokhuluma noma niswe ezinkantolo, uyanifundisa nokukhuluma. Umoya oyingcwele ukufundisa ne-language, ne-selection of words. Noma kuthiwa wazalwa ngabazali abathuka inhlamba, umoya oyingcwele ufika akufundisa i-language yokukhuluma nabantu. Awukhulumi noma kanjani, ngoba umoya oyingcwele mesefikile ukwenza ukuthi uKristu abunjwe kuwe ngaphakathi. Haleluya. Uma umbali umoya oyingcwele ahambe nawe abe nguthisha wakho. Amen. Abe ngumfundisi, akuthathe ekugcineni ayokupresenta phambi kaJesu ungenaso isono.
umsebenzi kaMoya Oyingcwele njengoba kuthiwe uyohlala nebandla kuze kube phakathi, uyophumula mayiselithathile walibeka phambi kaJesu ebese ethi nguqedile wami umsebenzi. Engakalibeki phambi kaJesu uMoya Oyingcwele uhleli nathi la kazuya ndawo. Uma simcima uyathula, masimdabukisa uyathula. I don't have time yokubala izinto ezimcimayo uMoya Oyingcwele empilweni yomuntu, kodwa uMoya Oyingcwele uyacimeka thule kube ngathi akekho kanti ukhona into ucinyiwe. I hope kule weekend i-blockages ebezikhona kumapipe kamoya, i-blockage izawuphuma kumpompo zamanzi, ngoba sometimes ungacabanga ukuthi uMoya Oyingcwele akekho kuwe kanti kune-blockage ebikhona. Lenibona makuvaleka amanzi endlini, uzocinga uba amanzi awekho kanti akhona, kungena isinxanxa sesele, isihahamba sangena epayipini sawuhlala edolweni lepipe. Uma nje kungakhishwa lesele amanzi aphinda aphume. Abaningi uMoya Oyingcwele bamcimile ngokulalela imizwa, bamcima ngokungena ebanganeni abarong, bamcima ngokuthatha ama-decision a-wrong empilweni. Kodwa into enhle ngoMoya Oyingcwele uyakunikeza ilungelo lokuphenduka uthi Moya Oyingcwele, I am sorry. uMoya Oyingcwele is not here to judge us, he is here to help us. He is a helper, umncedisi. Ithi iBhayibheli noma sithandaza uyena osincedayo ekutheni sithandaze. Noma ukwazi akekho umuntu ongathi angikwazi ukuthandaza, ngoba uMoya Oyingcwele uye osikhulekelayo. Hamba nje uyoguqa ubhede uMoya Oyingcwele athathe lo mbhedo awungise akubekele kahle enkosini. Noma ungafika ukhale athi uMoya Oyingcwele njengoba ekhala nje uqonda ukuthi nokuthi awunasizathu sokungathandazi. We have no reason ukuthi angikwazi ukuthandaza. Akekho umuntu othandaza kahle. Ukuthandaza kufundelwa. Ukuthandaza meeting between you and your Father God. And ifunda manje uku-approach uNkulunkulu as your Father. Amen. Ungathandaza uNkulunkulu engathi uthandaza enkosini nje yesizwe, engathi usafuna uvaye enduneni uyocela imvume. Ubaba wakho, you go straight ngegama lika Jesu. Wavala nje eminyango, iyashintsha leyo ndlu ovala kuyo seyi-altar. Senihlangene noThixo kuleyo ndlu. Thetha naye. And don't rush to be in the spirit. Msujaha uba kumoya. When unethuba lokuthandaza, be honest. Tell the truth emthandazweni. So jaha uba kumoya, uyakwazi uMoya Oyingcwele ngokwakho ukukuthatha yena ngokwakhe. Kodwa into efunekayo ukuthi uthandaze iqiniso. Into ekwenza ube strong ukuthi ube neqiniso emthandazweni. When you pray, cry and pray like a baby. When you face the enemy, roar like a lion. When you are before your God, you must be weak before your God. Allow him to overcome you. Oh, amen. So ufuna ukuba yiqhawe noma usemthandazweni phambi kaNkulunkulu. Ngegama likaJesu waseNazaretha, ngimile nje ngeqhawe lakho. Before God you must be weak. uNkulunkulu akwehlula akugoca. Umcela akukhuthuze. Hallelujah. Akhipha inhliziyo yetsha afake inhliziyo kaMoya. Lento izokusiza ukwazi ukuhamba ibanga, ngoba uMoya Oyingcwele ufana nepetrol esethangeni lemonto. Ibanga elihanjwa imoto lideterminwa ilevel kapetrol esethangeni. Ngeke usuke la uthi uyegoli ngequarter tank, ngeke ufike. Kufanele ube nayo full tank. Gcwala amandla kaMoya, ngoba ama levels ume phansi uzohlulwa izinto. uMoya Oyingcwele kufuneka akwehlula kunqoba kuphathe. Ngoba uMoya Oyingcwele akalawulwa yithi esilawulwa uye. uMoya Oyingcwele akangeni kwiprogram yakho, uyofaka abantu kwiprogram yakhe. uMoya Oyingcwele akafundiswa yithi uyofundisa thina. That is why concern kwethu kumele simvulele uMoya Oyingcwele, simnike indawo yakhe, noma senza izinto sishike indawo yokuthi uMoya Oyingcwele nayenze. Thina senza yonke into, sifake yonke into, ama-systems ethu nama-programs ethu simvalele. Ingabikho indawo kaMoya Oyingcwele yokubeka unyawo ukuthi umoya ke ngangena
naphi yena la sivale yonke indawo sivale sigcike. Hallelujah. Funda 2 Corinthians chapter 1 verse 22. 2 Corinthians chapter 1 verse 22. Yeah. Wasibeka uphawu lwakhe kuthine, wasipha moya wakhe etinhlitweni tethu, losibambiso saloko lokutako. Yeah, funda la ngesilungu. Abeka belungu la endlini. Who has placed his mark of ownership upon us, and who has given us the Holy Spirit in our hearts as the guarantee of all that he has in store for us. Yeah, ufunda ngayiphi version la? GNT. Awuphinde the first sentence. Who has placed his mark of ownership upon us, and who has given us the Holy Spirit in our hearts as the guarantee of all that he has in store for us. Amen. 21. He is God who enables us along with you to stand firm for Christ. He has commissioned us and he has identified us as his own by placing the Holy Spirit in our hearts as the first installment that guarantees everything he has promised us. Babizwi lakho liyaphila, sincede ngalo ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Amanye amabhayibheli azothi umoya oyingcwele samnikwa as a first installment. Amanye athi samnikwa as the seal, the mark. Yabona into xa ufuna kuvela ukuthi yakho uyishaya uphawu. Umuntu ofuye imbuzi, ngiyathi imbuzi khona lapha eswazini. Umuntu ofuye imbuzi ziba nophawu lwakhe, nofuye izinkomo ziba nophawu. Into ebelong kuwe naye yakho uyifaka uphawu lwakho olusho ukuthi eyakho. Lawa manye athi umoya ngcwele waba i-first installment yama promises ethu ezinto esizaba yizo lenkazimulo esibekelwe esifihlelwe engeke inikezwe ama-angels, engeke inikezwe izingelosi, kodwa enikezelwe thina abahlambulula ingubo zethu egazini. Sinenkazimulo esifihlelwe. Wathi uPaul, ubukhulu benkazimulo yokwambulwa akunakulinganiswa nenhlupheko lezi ezilulana. Lezi inhlupheko ozifeyisile ezinkulu manje mhla uhlangana nenkazimulo uyozibona ukuthi zazilula. Amen. Yacabanga nengilosi ziyayibuka lento efihliwe emboziwe, zibuza ukuthi kabani lento kuthiwa abanikazi bayo basesemhlabeni bayeza ifihlelwe thina esiphuma ekulingweni, esiphuma ekulweni noSathane. Inkazimulo isazokwambulwa. Athi iBhayibheli lithi akabonakala esiyakuba yikho. Ayikho indlebe ezwile namehla abonile lokho kulungisela abantwana bakaNkuluNkulu. Umoya ingcweleke uyi-first installment yezinto zethu esizazinikwa kwathiwa singakafiki. This is the first installment. Ayihlale ngakini. Hallelujah. Umoya ingcwele uyi-confirmation ukuthi yonke lento eBhayibhelini izokwenzeka. Uma uJesu athi ngiyahamba manje ngiyakubaba, izindlu ziningi ekhaya likababa, abesethi-ke ngizonikeza i-first installment. Ningakakutholi konke ngimthembise khona, abatho Peter silahle konke siyotholani thina? Wathi niyozuza okuphindiwe kwezulu. Ningakakutholi wathi ngizoke ngicelele first installment. Ake nibambe la ningakakutholi okuphindiwe kwezulu. That is why noma ngafika umuntu ovelaphi azositshela ukuthi uJesu indaba yakhe ayisebenzi ukusindiswa into engekho, udlala ngesikhathi sesiphethe i-first installment.
He is wasting his time. Noma ngavela ubani ohlakaniphile, noma ngavela abacwaningi, noma ngaphuma emanzini, noma ngavela olwandle, aphakama athi ukusindiswa kukho udlala ngesikhathi sakhe. Thina sesiphethe first installment. Ithembiso thina, hallelujah, sesiqalile ukuphila ngaso. Athi umhlabeleli siyaphila ngezethembiso, singeze sangijabhisa, simile ziqinile, but ngakithi siphethe a first installment. Umoya oyingcwele uyi first installment kuwe, uyi confirmation wokuthi ezulwini uzoya ngempela. Umoya oyingcwele uyi confirmation ukuthi uzohlala noJesu ngempela. Mayithi ngiyathandaza Nkosi ukuthi ungabakhiphi ezweni ubagcine ukuze la ngabe ngikhona nabo babe khona. Umoya oyingcwele uyi confirmation lento izokwenzeka. Abese lithi iBhayibheli siyobukana noJesu ubuso nobuso. Umoya oyingcwele uyi confirmation sizambona ubuso nobuso. Malithi iBhayibheli siyophakama simhlangabeze emafini abafile kuyovuleka amathuna agqebhuke bayihlangabeze inkosi emasini. Thina sisaphilayo siguqula isimo, siphume emzimbeni egulayo, siphume emzimbeni le efuna nezibuko nezicathulo namaphilisi, siyishiye singene emzimbeni engenziwanga ngezandla, sihlangabeze inkosi ingqondo ethu sayibusa. Kuyokwenzeka kanjani? uJesu athi here is the first installment, here is the confirmation ukuthi one day if you speak in tongues in this world, that means one day uzohamba nengilosi, uzoyalusa nazo, uzodumisa nazo. If you can speak the language of heaven in earth, that means awuyena wala. Umoya oyingcwele akalethelwanga ukuba asigqumise kuphela. Mayesigqumisa nje usuke esijabulisa esinika ama-nickness. Amen. Mawubona sigquma la enkonzweni sijabula sigquma nje i-Dixit lezo. Kodwa we confirmation. Ethi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu uyavumelana nomoya wethu ukuthi impela singabantwana bakaThixo futhi sibo. Noma sengaqhamuka ubani vela, noma sengakhulunywa ku TV kuthiwa indaba yensindisi iyabheda, asinandaba ne TV, siphethe i-installment. Sibekwe uphawu, noma ungayeba imbuzi yomuntu uyihlanganise nezakhe imbuzi, ufika ngene phakathi kwazo, angene phakathi kwazo uphawu lwakhe, alibone uphawu lwakhe, athi nase yama ithatha. Oh hallelujah. That is why ungabi nawo wena noma uhlala nabantu abangasindiswanga, noma uzalwa abantu abangasindiswanga, noma uhlala kwaSangoma, wena unesili yasezulwini lapho kwaSangoma, ungabaleki kwaSangoma, hlala khona kwaSangoma, thandaza khona kwaSangoma. You are protected ngomthandazo kaJesu othi ungabakhiphi ezweni kodwa bagcine khona ezweni, bangabami belapho. Subaleke kha noma uzalwa inyanga igcoba imithi zonke hlala, noma uhlala kamthakathi uhlala ngezulu every day, hlala kune purpose ukuhlala kwakho kulomzi. Oh hallelujah. That is why ekaJesu noma isisesportini, ithi sesportini siphakamisa amabhodlela, uJesu hambe pheka uphawu lwakhe, abazalwane bengasayifuni, bethi wasiphoxa kabi lo wamithe ekhwayeni, wasiphoxa kabi lo wasihlambalaza emphakathini, wadla izono la uhlasisa ivangeli, but umnikazi wayo ahambe efuna uphawu lwayo ngoba uthe uzelwe ngembewu engaboniyo. Lo phawu alisacimeka saphela, abese hambe ifune eziphotini, izwakale sebephuzile, izwakale sikhala, ithi lihle izulu ikhaya labangcwele. Why? Ufikile umnikazi wayo, iyavuka ifirst installment. That is why umuntu osindisiweyo noma elimala noma ewa akhona ukuphela kwakhe. Khona ukuphela kwakhe. Indoda nolahleko kwavuka into, seyilusa ingulube. Kwavuka into ngaphakathi. Yathatha i-decision. Athi ngiyakusuka ngiye kuBaba, ngifike kuye ngithandaze. Ngiyakusuka ngiye kuBaba, ngifike kuye ngithandaze. Noma ngabe
usathana ukurobhile wabuyela ezweni waze wadla nezinyama ezihlatshelwa abantu abafileyo waze wenza nemisebenzi wahlaba izimbuzi. Ikhona into la kuwe ngaphakathi ya installwa engabuniyo eyokwenza ungahlulelwa kanye nezwe. Kube nelanga lokwehlulela kwakho wena owake wancamula wakhotha wanambitha. Noma ungahlala nezidakwa ngeke ufane nazo. Noma ungahamba uyokipita uyomuva in nomfana weBM ngeke kufane nabanye. Bothi bedlala iredo ngapha kwamakhelwane cottage ukhale ngapha akuphathela ubhanana ungawudli ngoba khona into yavalelwa la kuwe ethi I do not belong here, angibelongi la, khona indawo engibelonga kuyo. Hallelujah. Uthiwa umfana wathi ecasukile enkonzweni ekhutshwe ngabazalwane bamkhuba obaba senkonzweni wahamba wayowa wathathwa intombazane baya nayo kubo yafika yamfaka ngale ngemva kuma backrooms yasimlethela ukudla ukuthi adle yasekufaka isikhathi sokuthi kulalwe. Kuthiwa uneni akayinyanyi ingane noma isimoshile bathi bevala amakhala abantu. Uneni uhlabelela ingoma ayihlekise imoshile ayilungise ayenze kamnandi igcina isishintshile inuke kamnandi because uneni akana problem ngokumosha kwayo into ayaziyo ngisayilungisa. Oh yes, oh Lord. Korabo shakata masai. Sihamba nendoda ethi nayifikile ingabisavalelisi. Sihamba nendoda engene entombazaneni kuthi noma bekuxhaphazile bakulutha bebona idesperation yakho bakuthathe bakuse kwasithiyeso uthi na usudlika usuthi ibheka ithi gqilento ivuka ifirst installment uthi hayibo webhuti konke engayishongo ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu uzwa amandla uzwa ukuthi noma engahamba nemonto yakhe uzohamba ngeenyawo mayisifi lento ithi noma engangisha imali izoyiphilela. Mayisifikile first installment iyayikhulumela ikunikeza amandla ngonyama inikeza isibindi sengonyama ikwenza ungayisabi impilo bathi uzolamba uthi kulungile ngilambe ethi iBhayibheli abamesaba uNkulunkulu abasweli lutho ubapha ukudla kavumbalale bengadlanga. Wena unemark la kuwe, wena uneseal yasezulwini. Amanye amaBhayibheli athi i-deposit. He put that deposit in us. What is the deposit? Mawuyothenga umbhede esitolo ufika esitolo ukhomba uthi ngiyawuthanda lo ebese ungayikhokhi yonke imali ufaka i-deposit. Uthi ungafaka i-deposit ushintshe ubhalwe egameni lakho usesitolo uphuma ushiye esitolo kodwa ubizwe ngawe abafika bathi siyawuthatha lo kuthiwa unomnikazi wawo. Why ngakwazi ukuthatha udepositiwe? I-deposit ithi ngingasayithinti lento yami, i-deposit ithi ngingasayithinti yami mawufuna into yakhe ingasaphazanyiswa i-deposit. That is why nathi amaZulu asideposita ngomoyingcwele nomoyingcwele ohlala kuwe i-deposit yasezulwini eqinisekisa ukuthi awuyena omhlaba, awuyena omhlaba. Noma ungahlala emhlabeni udle khona kodwa une deposit ekuwe. Oh hallelujah. So irole kaMoyingcwele ke emntwini ukuthi i-ownership yonke yakho ithathwe ibe sesandleni sikaJesu. uMoyingcwele mesemntwini uconfirma lokho. That is why uMoyingcwele ufuna umlambele, uMoyingcwele ufuna umcele, uMoyingcwele ufuna ube honest uthi Thixo ngibona abantu bebaleka ndiyazi into ebalekisayo, ngibona abantu bayakhala ndiyazi into ekhalisayo. Ungenza ngathi utholile into ungayitholanga because uMoyingcwele uyamdinga uyo confirm ukuthi wasezulwini. Uma uMoyingcwele ezokwehlela abantwini qala check eqala ukuthi amaqiniso eBhayibheli uyawa accepta na. Uku-accepta amaqiniso eBhayibheli ukuvuma izwi likhiphe into enoyithandayo.
ukhishwe yizwe engakafiki umoya ingcwele. Imbhalo ukukhipha entweni umoya ingcwele engakafiki, ngoba ngesikhathi uvumela imbhalo ikhipha entweni uphave isihlalo sika moya ingcwele. Umoya ingcwele hamba echeck ukuthi indawo yami sikhona, indawo yami sikhona la, indawo yami sikhona. That's why umoya ingcwele uyakwazi ukwehlela usuwedwa. Isivalile ikoti esiphelile ususekhaya, akulandele embhedweni ekamelo nolala kulo. Hallelujah. Bethi abantu lele wedwa kanikhona into ekuvakashela. Kodwa umoya ingcwele mayezokwehla ufuna kumconvert, ufuna kumlambela, umkhanuke, inhliziyo yakhe ivuleke, ulivumele iBhayibheli likwehlule likunqobe, likukhiphe entweni, uziyeke ngenxa yesu. Ube umuntu othi izwi lithi, ube umuntu othi imbhalo ithi, noma uthandaza uthi uthezwini lakho, thandaza ithembiso, phila ithembiso, amandla kamoya ingcwele azokuthi wabo abantu bengazi. Oh, hallelujah. That day ingcwaliswa ngamandla kamoya ingcwele, ngoba i-manifestation ngamandla kamoya ingcwele ayifani ebantwini, kodwa umsebenzi awenza uyafana. Kodwa indlela avela ngayo ayifani. Abanye mabehlelwa bayawa, abanye mabehlelwa bawe. NoJesu ngesikhathi ephuma emanzini, lithi iBhayibheli wehla umoya ingcwele literal njengejuba. Akabe kwanza kwehla yena uqobo, wehlela phezu kwakhe akawa, wagain confidence yokushumela ivangeli. Kwabanye abantu mabehlelwa umoya ingcwele abawi, bagain confidence. Abanye mabehlelwa bayawa, abanye mabehlelwa akhuluma ngelimi, abanye mabehlelwa bathola isibindi sokushumayela ivangeli. That is why abafundi bakhe badakwa once. After that kwaphuma imiphumela yemisebenzi kamoya ingcwele, baphuma basakazeka bashumayela ivangeli ngesibindi. Ababe besadakwa kwabe sobakhona umuntu othi badakiwe because babe ngasadakwa basebenza lento umoya ingcwele ayenzayo. Kumele uphinde udaka, uphinde udlule esigabeni sokudaka, kuphumelele into umoya ingcwele afuna ukuyenza. Awukwazi ukudakwa every day umoya ingcwele ingaphumeli into afuna ukuyenza, ngoba mayisefikile emntwini uyasebenza, unemsebenzi ayenzayo, unezinto azitshalayo, uvusa iziphiwo, avusa izithelo, abenza abantu babe useful emhlabeni. Hallelujah. Iy'thelo zikamoya zivula izulu, iy'thelo zikamoya zivula izulu, ama-fruit of the spirit avula izulu. Iy'phiwo zikamoya zenza ukuthi ube useful emhlabeni. Ma umoya ingcwele kunikeza isipho sikamoya esokuthi usebenze emhlabeni, kodwa meveza iy'thelo ezokuthi uyohlala noKristu, ngoba ngeke uhlale na ungafani naye. Manje kufuna kufakwe iy'thelo zikamoya ukuze na ube uKristu. Manibukana ubuso nobuso ningabi izitrenje. That is why ngama-gift awukwazi ukungena ezulwini angekho ama-fruit. Bakhona abantu ababhizi abashabashekayo ngama-gift kodwa banganayo indawo esihlalweni. Etafuleni elikhulu akuhlalwa khona noJesu ubukana ubuso nobuso, they don't qualify because they don't have qualities of Christ. Abavuma umoya ingcwele mekhanda ama-fruit kubo, abafuni umoya ingcwele mekhanda uJesu kubo. That's why abantu abaningi uma kuthiwa bathandaza bazile ukudla, bazilela ukushumayela njengoJesu, not ukuphila njengaye. Kanti lithi iBhayibheli, everyone who claims to be in union with Christ, he ought to live as an obligation. He ought to live like Jesus did. He ought to walk like Jesus did. Before you preach like him, walk like him. Before you lay hands like him, walk like him. If unamandla ukuyothandaza entabeni, hamba uyothandazela ukuhamba njengaye. Hallelujah. Ukushumela njengaye kuyazenzakalela. Uthi uJesu abanye bofika kimi bathi impela sabakhipha amadimoni ngegama lakho. Athi uJesu igama lami ngiyalazi, nina anginazi, because bengizonazi ngezithelo hayi ngeziphiwo. Because no Satan uyabapha abantu iziphiwo. Akuzona zonke iziphiwo ezivela ezulwini, ezinye zivela kuSathane, ezifanayo nalezi zasezulwini. Kukhona isipho sokuphulukisa ezulwini, no Satan unaso sokuphulukisa. That is why ivangeli alizange uzofocasa ekusindeni kwabantu nasekuphumela kwabantu enkingeni. Ivangeli izofocasa ekuvuseni abantu emoyeni, bavuse umuntu wangaphakathi baphile spiritual. Ivangeli does not address ama social problems kuphela, kodwa liqala kumuntu wangaphakathi. Kuma social problems weseliya
seliyoveza sekuyizithelo zento engaphakathi. Okokuqala vuswa kumuntu wangaphakathi, phila. Lo muntu ozohlala noJesu akavuke ngoba i-communication yakho noThixo ucommunicate nomuntu ongaphakathi. Oh hallelujah. Sani uphawu, sanikwa i-deposit. That is why mawufa sithi kuwe good night. Mawuginqa kanje ufa masiyongcwaba sisho ukuthi ulahlekile sithi good night. Because we know ukuthi lento fe unayo installment lesihamba naso sesiyogcwaliswa ngale. Lamafa kade siwabuka kalififi usuwabonela eduzane manje. Lento besizizwa ngeprofeti usoyibona ngamehlo. Ingasakwazi ukuthiza inyama yakho. Because inyama imelene nento zikamoya. Yikho kuthiwa hambani ngomoya khona niyofeza ingane kwezenyama. Ngoba manihamba ngokwenyama niyofeza ingane kwezenyama. Ngokuba umoya ukhana ngokuphambene nenyama, nenyama ikhana ngokuphambene nomoya. Uwe wafa kwinto ezokwenza ungayithandi into zelizwe. Umoya ngcwele uyo owenza abantu bangazithandi into zezwe. Into enesign yokuthi eyelizwe ungayithandi. Amen. Noma ingathiwa isibusiso kodwa uma ingezi ngoKristu wafaka into ngaphakathi. Une detector la ngaphakathi. Akufuna uhlulwe inkukhu. Inkukhu lesintu. Inkukhu yesiSwati ngoba ayazi ukuthi yana noma yesiXhosa noma yesiZulu noma yesiSwati. Mawuzoyibamba iyakuzwa mawufuna ukuyihlaba. Inkukhu inento la ngaphakathi. Mawungaziwenza ukuthi ingena ngisho endlini. Kuthiwa usafa inkukhu. Iphinde ibuye. Iyezwa ukuthi ingozi ayikho. Mhla ufuna ukuyihlaba noma ungathela umbili iyawuyena. Ufuna uzuyijaha yikho kuthiwa umlenqo. Ngoba ngeke uyithola ungayijahanga. Ngoba iyawusola nomqhakazi. Manje uNkulunkulu wakufaka into ukuthi ungahlulwa inkukhu. Ukwazi ukuthi abantu besahlela ukuthi sengiyahamba mina. Bethi uhambelani kusesemnandi ukuthi sengiyahamba. Ikhona into la kuwe etsukuma. Bethi besaxoxa ethi thula. Bathi behamba ethi ungayi wena. Ngakho umuntu nje one first installment akagadwa, akatshela ukuthi ungangeni ke lapho, ungabusaya lapho, ungahlali nobani. Lento engaphakathi iyakhipha ebantwini abarongo. Lento engaphakathi ngisho abazalwane iyakukhethela, even khona la phakathi ebandleni iyakukhethela ukuthi ungasondela eduze kobani, ngoba abanye abantu abawile ababhaliwe ukuthi bawile. Abanayo ilabel. Nabanye abapleswa uSathane ebandleni ngoba ebandleni akhona akukho abantu abaletha uNkulunkulu kuphela. Abanye bapleswa uSathane ukuzohlola inkululeko yethu. Ababhaliwe abana label. Ulo ngaphakathi okutshela ukuthi ungasondela eduze kwalo. That's why umuntu mesindiswa asimtshela ukuthi ogada obani ogada obani. Ukhona uneni wala ekhaya. Ukhona uneni wala endlini ophatha ingane zala endlini. Ikhona iprotector la endlini. Ikhona ihelper. Ngisho kufuka umfundisi ebandleni asimtshela ukuthi iproblem esinayo la ekhaya ubaba usibanibani, because lo mfundisi njengoba efika nje une first installment. Ikhonto ekhuluma naye ethi pasopa lapha, ethi pasopa lapha. Noma engeza nemali ayithatha imali ayidla uthenga ice cream kodwa bese eqaphela ngoba lento engaphakathi ithi pasopa emva kwele mali. Umuntu onomoya ngcwele akeluswa abantu. Unomelusi. That's why umuntu onomoya ngcwele mayedla isono asizwa ngabantu, sizwa ngaye. Ngoba lento ngaphakathi iqala ikhulume ithi khona engcolile engenela ngicela iphume. Ayiphume asikhiphe la ingcolile le. Kusho yena athi ngisacela ukuma kancane ekhwayeni. Ngoba akumele kuze kufike la usikwa khona. Kumele usi-excuse wena, uzibone wena. Abadlali bebhola akusikhona ukutetema mayithinteke kancane onyaweni alale ebheke phezulu. Uyazi usafuna ukuchecka ukuthi le injury injani. Kuthiwa akakhishwele ngaphandle ngoba enyatheleke nje uzwane. Bakhala abalandeli bathi usengaze aphume ngozwane. Uyazi ukuthi lo zwane mangiqhubeka ngidlala le injury yanda. Nasendlini ngaThixo. Oh hallelujah. Awukwazi ukugijima sewulimele. Ngoba isikhathi uqhubeka ukugijima liyanda injury.
Ungathathi ngokuthi wena urefli ngoba njengoba sila emhlabeni njengoba sikhonza nje sise ground njengoba ngishumela nami nje ngise ground leli gandi ligadiwe urefli wakhona umoya ingcwele lino linesman bakhona ligadiwe wonke ama mistakes enzekala ukuthi urefli wala into ahlakaniphe ngayo amakhadi abova kawakhiphi ngaso leso sikhathi urefli odlalisa ibhola semhlabeni wenza imistake ukhipha ngekhadi elibova kudinga liyelo umoya oyingcwele uyawaqokelela ulinda ukuphela komdlalo uyakuyeka nje uhambe uye emfaneni ngeweekend buye ungene ekhwayeni athathe ikhadi elibova libekele uhambe emantombazaneni ubuye uzoshumela uzophatha inkonzo athathe ikhadi elibova libekele esikoleni ungayiphathi njengomzalwane ube nekhampani ebhedayo nje ulimi lwakho lingcole ngoba uhlala abantu abangcolile ukhuluma izinto ezingcolile awukwazi ukuzicoca awuyiphila impilo egodly umoya ingcwele ohlala kuwe ngaphakathi uyakutshela ukuthi you must talk godly, you must look godly things, you must watch godly programs, you must engage yourself in godly conversation, read godly books. Oh, hallelujah. Lento ngaphakathi yona ekutshelayo. That is why khona abantu abaqhubeka lapha ebholeni khona into engiyithandele okuthiwa ukuba u-offside. Niyakwazi ukuba ku-offside. Niyalazi ibhola. Nilazi kahle ibhola niyalibuka. Amen. Uma umuntu eku-offside uyalishaya ibhola liyongena emapaleni siphakama ihlwele kuhlobonye bese kuthiwa lizobalwa akushiyi ukuthi alingenanga emapaleni lingenile kodwa ngeke libalwe isizathu ukuthi lingabalwa akusikhona ukuthi akalishayanga ulishayile iproblem indawo akade kuyo ngesikhathi elishaya mawushaya amagoli you must make sure ukuthi iposition okuyo i-right umoya ombuso bevukela ungayishiyi position ngoba uzoscorisha usu out of your position ebese wenza ama offside baningi abashumela offside baningi abantu abaprofeta offside baningi abayikhandla nangemali yabo banikela bekwi offside umoya ingcwele uyo okutshelayo ukuthi engathi usuyasuka manje ubuyela abantu bengazi ntomusha khona izono okumele uphenduke kuze kungazi ngisho ama-elder noma wakhe engazi ukuthi kade uphenduka kuleli viki uphenduke ezonweni uyilahle uyishiye ngampela bengazi abantu ukuthi uphendukile bangazi abantu ukuthi ushintshile babone ngemiphumela babone ngokuvuleka kompompoza kwemfula yamanzi ethi iBhayibheli okholwa yimi njengokusho kwemibhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi babona ngemfula yamanzi ukuthi uphendukile nomntwana konke zingadingi uzoyitshela abantu ufuna ushintsha uthathe decision ukuthi le ngiyayidelete le ngiyaphuma kuyo Satan ngiyakudivorce today angisahambi nawe. Hallelujah. Oh angivala umoya ingcwele usinikeza uphawu le deposit iyakwazi ukuxoxa iyakwazi ukukhuluma ngoba le deposit inikeza impahla ye-ownership. Amen. Uthi uhamba lemhlabeni ngisho amadimoni ayakwazi umuntu umekagcwaliswa ngamandla kamoya ingcwele namadimoni ayamazi yikho nje mawuke wasindiswa gcwaliswa ngamandla kamoya ingcwele noma kwakuthiwa uzothwasa ngeke usathwasa bengathwasa bonke kini hayi wena that's why thina esisindisiwe umoya ingcwele wenza ukuthi noma singawahlabela amandlozi awasihluphi ayabaza abantu azobahlupha. Ngeke nje mina ngiphuphisa lokwazi sisilambile amadimoni ayazi ukuthi ngeke angiconvince because ngine first installment ngaphakathi. Satan uyazi ukuthi it's a waste of energy ukuza kimi. That is why uma umuntu ephuma esesindisiwe aphinda ayoba isangoma iproblem ukuhlala isikhathi eside ungamthandazeli umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyacelwa. Akehle umoya ingcwele ngoba sekukhona obeka izandla. Umoya ingcwele wehla ngoba laba ababeka izandla bayamfuna bayamcela bamlambela bazipositiona bayawa accept amaqiniso eBhayibheli bayavuma iBhayibheli bakhiphe ezintweni awugcoba ungagezanga
awukwazi ukubiza iloshini ungagezile. Geza kuqala, basigeza first, then you gcoba, because the meaning of gcoba ungagezanga ayikho. It is meaningless to gcoba without gazing. It is meaningless ukuthandazela ukuthi umoya ingcwele akehlele kuwe kodwa iBhayibheli ungalizwa. Ngoba into attract amandla kamoya ingcwele izwi elisenhlizweni. Akube khona izwi enhlizweni. That's why umoya ingcwele akehlele kumuntu angakhona. Lithi iBhayibheli abantu bezizwe ngeke bamamukele umoya ingcwele ngoba abamazi futhi abamfuni. Into enze umoya ingcwele ehlele ebantwini ukuthi bamazi ngembhalo bemfune. We Azusa Street kuthiwa le ndoda yakwaSimo yafundisa ngomoya oyingcwele ngoba yona yayingafuna ubandlulo, yayifunda esikoleni ngaphandle, ilalela ngendlebe, ivalelwe eminyango abanye bengaphakathi, yalalela ngendlebe, yafunda iBhayibheli, yathi ziphi lezi zinto ezibhalwe la, yavula iclass, yafundisa ngento ezibhalwe la. Umoya ingcwele wabona abantu belamukela izwi lakhe, wehla akahlale ngehla, abantu sebelivumela izwi. Kwakhonele kwadide kuPeter, wabuza ukuthi khona ongasivimba ukuthi sibabhabhase babamukela umoya ingcwele njengathi. Ulento ethi njengathi babengazi ukuthi khona abanye abantu abavunywa uNkulunkulu, babazi ukuthi bona kuphela, bamangala ukuthi khona abanika umoya ingcwele njengathi. Umuntu wamukela izwi noma ewezizwe noma ubani, umoya ingcwele uyahlela phezu kwakhe. Amen. Ube nomuntu ohlala nawe endlini, bethi belela abantu ungalali, athi vuka kuhlaziyele imbhalo, uthi elifunda iBhayibheli alikhanyise, uvuka uhlale ngesinqe ukhuluma wedwa njengohlanje ebusuku, ubuza ukuthi isonto liyofika nini, uthi uyafika enkonzweni kuthiwa kunjani pho mani bothana, omunye unehubo, omunye usuthi uyangibambezela MC because unesambulo esifika ebusuku, unento efresh yokukhonza ibandla. Umoya ingcwele uyakuphathisa into zebandla, uye othuma abantu ebandleni ngoba uye okhulisa abantu ebandleni. Uma lamandla siwabukela phansi, sogcina sithumana sodwa size sife. So ze sife nje sithumana sodwa, sifakana emakomitini, sikhiphana ngamaphepha, sirobhana, sikhipha abanye baphume becomplaina, sifaka abanye sibafake ngomgunyathi. That's why le nkonzweni sekuyagwazwa manje, gwazelwa ikhundla. Because umoya oyingcwele simcimile akasakhulumi, nakulo phambili akasakhulumi, yena lo khethayo ukuthi ubugebengu lobo benza wenza ubutsotsi. Siyithandazele le committee sathi ayikhethe uNkulunkulu, obani ubutsotsi manje? Obani ubugebengu endlini kaNkulunkulu? Uma umoya ingcwele ephila kithi ekhona, akumele kube khona abantu abazalwayo ngoba bethenga ikhafu bediza. Akumele kube khona abantu abaphumela inkosi ngoba bayadiza, bayabhadala, banoshomi babo, bakhokha noma izimpawu zobizo zingekho, akhokha imali bamfaka, ayoba umthwalo webandla. Kuyena ofuna athule ibandla umthwalo, libe nomthwalo, lize likhathale kumthwala ngoba akazabizwe, wagwaza. Makufuneka abazokhethwa uavailable, makufuneka abazothunywa umoya ingcwele akekho available. That's why uma abantu abasha bengafuni umoya ingcwele abaphatha abarule, ngoba kusasa kuzoba yibona abafundisi. Abafundisi bami soba ne-problem sabo, soba nabafundisi abangawafuni amabandla, abangafuni ukusebenza. Khona nje abafundisi abanye kuthiwa makiwethu abanje bahamba ngomsombuluko, alishiye ibandla, inkonzo yoqala ngomsombuluko ozayo ahambe ngalo, alishiye lodwa, lela libizelo, lela liyekela umsebenzi, kwathiwa yeke ukusebenza, hamba uyokondla izimvu, ayishiye ayolala epontshini ngoba umthwala awukho. Ayikho into emsola emuzwa ukuthi emzwisa icala uma ngabe engawenzi kahle umsebenzi kaNkulunkulu, akagadwe umuntu. Ukhala uzuthenje ube umama kanti umama ongathembekile, usemoyeni wenkonzo, awukho kumoya oyingcwele. Uthenjwe ngemali enkulu uzebe.
uthenjwe ngamasulukesi kahandwe abekwe kwakho kutholakala ungaphelele. Abanye bantshontshe abaze bentshontshe ngisho emission, bentshontshe iy'puni namaplate asemission. Bayeba makathola ithuba ngene emission uyasefa no-anyanisi uyabasefa uyathatha uyathaka uyacuya uyahlanganisa. Uphuma ufika nesikhwama esibaqakile aphume naso sigcwele sikhukhumele. Uyakhola useze wamdala enkosini kodwa akalawula umoya engcwele, akalazi ihlazo, ayikho into emtshelayo ukuthi ayenziwa lento. Abantu abanomoya engcwele abafunda ukuhlomula enkonzweni. Abantu abanomoya engcwele badla ngokunikela. Abantu abalawula umoya engcwele enye into eqeda iy'nkonzo emakhaya, iqeda iy'nkonzo. Uyazi khona iy'nkonzo okungakhonzwa khona because abantu abasha bashoda nge-transport. Hayi ukuthi i-transport ayikho ikhona ebandleni, kushoda abantu abathinta umoya engcwele. Ngoba bathi iy'moto zethu ayihambi ngamanzi, hambe ngepetrol. Vele siyayazi ihamba ngepetrol. Uyoze umenzeleni uJesu, uyoze umkhonze ngani uJesu? Uyamhluleka umkhonza ngesipho sakho, uhluleka ukumkhonza ngemonto, noma abazalwane balale kwakho ufuna bashaya imali kagesi, kanti uyoze umenzeleni umoya engcwele? Uyoze umenzeleni uJesu, umkhonza ngani kanti wena? Yonke into yakhe iyabhadalisa. Umoya engcwele uyothambisa inhliziyo zabantu bekwazi ukuzinikela, bekwazi ukunikela, bekwazi ukupha bengabheki lutho. Awu amen. Wanyakaza nje kuthiwa awusiyelela edrobheni usufaka iclaim, uyahlomula la endlini kaNkulunkulu. Unyakaza nje kancane nje eduzane nje, anisakwazi nje ukunyakaza nje ungekho, awusakwazi nje ukunikela, unyakaza nje sokufanele ubhadalo. Ma umoya engcwele ehleze emntwini, umoya engcwele uyamkhuza umuntu ngoba uyamtshela ukuthi wena unamafa amaningi adlula lawo. Uma umoya engcwele wakhanyisa amafa enhlizweni yakho, uyayidela imali. Imali iba nothing. Uthi uPaul ngobukhulu bokumanzi, izinto engangicabanga ziyinzuzo ngayishaya indiva. Athi sengiyakwazi nokuba phansi nokuba phezulu, athi sengithatha isinqumo, ayikho into engangihlukanisa nothando kaNkulunkulu. Noma ukuhlupheka noma indlala noma yini, athi futhi akusaphili mina, sekuphila uKristu kimi. Umoya engcwele mvumela ubumba uKristu kuwe, ufe nasothandweni ezinto eziphathekayo, kuze kuthi noma kunikelwa ungaqoqwa. Umoya engcwele kube uyena ikhola yomnikelo, ngoba thina ngisho indlela esinikela ngayo thina sidependa kulo sibizayo. Meka wayeka ukusibiza nathi siyayeka, asinayo ikhola ngaphakathi. Abantu abaqwashwe ngamandla kamoya engcwele, umnikelo ubizwa la kubo ngaphakathi. Akahlupheki lo la ngaphambili. Thina kufuneka amasonto ngela usibekele ama keyboard, sigide kuqala. Noma siza no 5 rand kodwa nasigidile. Abazalwane bafuna mabezonikela ukitaza inyama yabo. Sho ngathi uyaliqala ingoma, maye kungeyona le kitaza inyama bayivala bathi hayileyo sifuna ezosigidisa. Inhloso akona ugida la kunikela. Uma lithi iBhayibheli ubusi siyonikela ethokoza, alisho unikele gida, lisho unikela ngothando, unikele ngacomplain, alisho unikele dance. Ukuthokoza kweBhayibheli okusokhulunywa ngamo unikela akona ukujiva. Kusho ukuthi unikele ungabi nama complain, unikele ungakonondi. Umoya engcwele uyazi ukuthi khona abantu abathi nabenikela banganikeli umnikelo omesha izibusiso zabo. Kanti ithe iBhayibheli mawunikela, nikela according to your blessings. Nikela ngendlela obusiswe ngayo. Qala ucheck izibusiso zakho bese umnikelo wakho umeshe izibusiso zakho. Umnikelo wakho umeshe ngisho indlela ogqoka ngayo. Ugqoka isicathulo se-ostrich esinensumpa kodwa unikela ngama 5 rand. Umnikela
indlela ogqoka ngayo, umeshe indlela odla ngayo. Akumele uthuthuke kwezinye izinto emnikelweni ume. Emnikelweni ulwama ko-R5 awunyakazi kodwa uyathuthuka kwezinye izinto. Lento ikhomba ukuthi izwe elikhuluma ngaphakathi uyalineglect. Amen. And le voice ekhuluma ngaphakathi uma ungayilaleli iphimbo lawo liya ngokuya lingajwayeleki kuwe lingaqheleki. Khona abantu asebebadala enkosini namanje abakakwazi ukuhlukanisa phakathi kwephimbo nemicabango because balineglect too much. Kanti ngesikhathi ulirecognize liyaligqama ugcina usine confidence yokuma phambi ngabazalwane uthi umoya ingcwele uthe because usune confidence seliqamile ngoba uyalalela. Amen. Wasinikeza uphawu, wasinikeza the seal, wasinikeza identity, wasinikeza a sonship. Kuthiwa ke amanye amabhayibheli athi ke he is the guarantee. Uyayazi i-guarantee? Do you know the guarantee? Le phepha olinikwe esitolo na uthenge ayini kuthiwa gcina lento i-guarantee. Iyona yokunika i-permission ukuthi nayifile siyikhanda. Ukuthi yethu siyibona ngaleli phepha. Walahla liphepha ngeke sayikhanda ngoba sekho short yethu ngempela. That is why now uxabene nomoya ingcwele lungisanani manje, phenduka kuye manje. Singakafiki isikhathi ukuthi uJesu abuye. Ngoba naye ngaze abuye uJesu le phepha olinikeziwe li guarantee ulimoshile, ungenzeka kwaliwe. Ungenzeka kungamukelwa. Le phepha li guarantee likunikeza ilungelo lokuthi noma isiyonakele ayino yakhe iphinde iqalwe phansi ihiswe fact yokhandwa noma unikezwe entsha because of the guarantee. I-guarantee yiyo umoya ingcwele wuye owenza ukuthi umzali noma ewele esonweni abe nelungelo lokuxolisa ayibuyisele enkosini. Abantu abangakholwa bathi kuyadlalwa enkonzweni. Umuntu ufika awe izolo ephuza amabhodlela namhlanje futhi usethi uyibuyisele enkosini kanti abazi ukuthi kusebenza i-guarantee. Unelungelo lokwamukelwa. I-guarantee ithi yamukelwa. Amen. Number 4, he is the power of God. He qualifies us to be restored, to be renewed. Uma abantu abangakholelwa ukuthi uNkulunkulu uyamrestore umuntu, yilabantu abangamlalela umoya ingcwele. Uma umlalela umoya ingcwele uyabelieve ukuthi uNkulunkulu uyamrestore umuntu. That is why balithi iBhayibheli imxolele, usheshe umxolele ngoba uyakholelwa ukuthena uNkulunkulu usangamlungisa. Into enza kube khona abantu esingabaxolele, singabathethelele, singadluli eyintweni abasenze zona. Asikholele ukuthi uNkulunkulu angaba restore. You don't believe that your enemies can change. You don't believe ukuthi abantu abakhuba enkonzweni bangashintsha babe ama-intercessors akho. Umoya oyingcwele kuphela oconvince umuntu ukuthi axolele abantu abamonayo. Ma umuntu engenamoya ingcwele uhlale namacala, ahlale kunama meeting aphendwe emangalela abantu because akanayo umduduzi enhlizweni. Amen. Angimela ngenxa yesikhathi. You need this power. And into enhle ngomoya ingcwele akekho ekudeni useduzana. Uhlezeko. Lithi iBhayibheli uthi uJesu kubafundi bakhe sezohamba uthi umoya kaNkulunkulu he is among you. Abesethi later will be in you. When is later? Later is now. Bake baphila abafundi bakaJesu nge-visitation kodwa kwafika isikhathi lokuthi khona umoya ingcwele ahlale kubo. Ohambe yele ahambe naye, oyale ahambe naye, obheka ngapha ahambe naye. Haleluya. Umoya ingcwele uyemukeliswa amakholwa, ilungelo isithembiso sethu nabantwana bethu. Glory to Jesus. Ake siphakame sime ngeenyawo. Namhlanje ake senze nje umthandazo special. Othi Nkosi ngicela i-installment.
I love you, but I'm not sure. Ngiyakuthanda Jesu kodwa ngicela ukwengezelwa. Ngicela ungigcwalise ngalamandla. If you are hungry and if you believe, just come forward. If you believe and you are hungry for this power, Lord, ngicela ithange lami ligcwale. Fill my tank. He is here. Ukhona engikhuluma nawe le ndoda yasezulwini lapha phakathi kwethu. uJesu makuphela umhlangano kuthiwa wayema wathi ukhona nomile. Khona nomile ngoba uJesu wayezwe ihanga yabantu. Hallelujah. Be yourself. Be yourself. Holwa nje methembe nje, holwa. Amen. Nawe uzowuzwa lo msangano osanganisa abantu. Amen. One day uzothi uyathandaza ungasakhulumi lo limo olujwayele. Oh. Ay. Mkholo. Ake siphakamise izandla zethu. Usizwise lawo mandla abafundi bathenjiswa Silifuse lelo bandla elaqala labusiswa Tela umoya Yesu Baba Twana bakho uso wakho umsebenzi libachazwi kama lakho Tela umoya oyingcwele Yesu Baba wabantwana bakho uso wakho umsebenzi libachazwi kama lakho. He is here. The day ngigcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. The man eshumayela lelo langa. He was a cool man. He said, anyone who is hungry. I was the first one because I was hungry. Uma ngifika ngaphambili, i-manifestations angifane kithi sonke. Some fell down. I felt nothing. Some ngezwa beshouta. I felt nothing. Ngafike lo mcabango ukuthi ake ngimemeze mhlambe ngihlangabeze lento ize. Lo ngaphambili kwangathi uyangizwa wathi be yourself and be serious. Athula. Zabekwa izandla abanye bawele enyaweni zami ngabaqhelele. Uthe makuqedwa kuthiwa umoya oyingcwele usumamukele. Kuthiwa mawufika ekhaya ufike ubonge uthi moya kaNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungihambele. Bathi bethwalwa abantu mina ngahamba ngeenyawo zami ngesihlalweni sami. I went home
Mangifike e-cottage ngadlula ngaye ehlathini lami la ngithandaza khona ngawuguqa ekhalibhothini lami. Amen. Ngathi ngiqala ngithi ngiyathandaza ngezwe into enye engakaze ngizwe ebomini bami selokhu ngazalwa. That day I believe ukuthi I had an encounter noNkulunkulu. Since that day ngeMonday yakhona yimi ngavula isango lesikole ngiyoshumayela. Ngaqala ngalelo langa ukushumayela ngathola isibindi sokushumayela. That day it was the first time ngithandaza ngingasakhuluma isiZulu. Amandla nesibindi enganginaso. Ime ngalanda ukhiye ukuvula isikole, ngasivula isikole ngamesenta esikole, ngathandaza ngathi namhlanje ngiyashumayela. Namhlanje kusindiswa abantu. Ngacela ithuba esikoleni kothisha ngashumayela. Every day uma kuyiwe esikoleni, every day masiye esikoleni before kuthandaza ngicela ithuba ngiyashumayela. Kukhona amandla angehlele. Kukhona amandla angifikele. Ngagain confidence ngaba ufakazi kaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizothandaza. Ngifuna wena noma ngaphambili uvula umlomo wakho uthandaze wacele lamandla uthi Nkosi ngicela amandla kaMoya oyingcwele empilweni yami. Hallelujah. Nebandla sizobathandazela ngebandla sithandaze nathi sithi Nkosi zambule kulaba bantu. Lokho esakuzwa bakuzwe nabo. Uthi uJesu ngeke ngishiye nintandane. Amandla kaMoya oyingcwele mengahleli kuwe uba njengentandane, awuneliswa. Intandane ayineliseki. Kodwa amandla afika uyeneliswa. Cela nebandla liphakamisela izandla zalo ngapha. Ake sithandaze. Ngicela nini ngaphambili vula umlomo wakho uthandaze wacelela amandla. Baba egameni kaJesu waseNazaretha siyathandaza. Umnikazi wamandla. Isithembiso esethu futhi esabantwana bethu. Baba wethu onamandla wonke uthe sikucelayo emhlabeni uzosenzela. Wathe sivumelana ngakho emhlabeni uzosenzela. Simsibandla lakho senza isicelo emazulwini ukuthi lawo mandla owathembisa abafundi lokho nathi wasikhothisa khona. Nampa abakho vusa impi yakho kulaba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha zambule usibonakalise kubo. Bangenwa amandla azobenza bagijime bangakhathali. Bangenwa amandla azobenza bafane nezinhlanya. Usathane engasabatholi bangasabambeki. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha bangenwa amandla ayobenza bakwazi ukudefend inkolo yabo. Bangenwa amandla okwenza bame kuma families abo noma kungekho umuntu osindisweyo bame bakumele uyovela ngabo uyoba ukukhanya kuyokhanyisa bona la befunda khona la besebenza khona la behlala khona bayoba ukukhanya. Befundisi bamnize ngaphambili sizobeka izandla zethu ngomthandazo. Usizwise lawo mandla abafundi bathenjiswa sifuze lelo mandla elaqala labusiswa lelo bandla elaqala labusiswa silifuze lelo bandla elaqala labusiswa. Jesus. Oh, indwele Phezu kwabantwana
bakho buso wakho libachazwe Isithandaze sonke welcome. We welcome you, Holy Spirit. Thank you. Thank you for your power. Thank you for your manifestation. Thank you, Lord, for touching us. Ngegama lika Yesu siyabonga moya weingcwele. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hlala nathi Nkosi. Ungasishiyi. Hlala nathi Nkosi, siphi amandla. Sigcwalise futhi. In the name of Jesus. Siyabonga babe wethu longcwele. Siyabonga uNkulunkulu losithandzako. Siyabonga uNkulunkulu losithandzako. Ha siyabonga Jesu siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga siyabonga. Siyabonga kwethembeka kugcwalisa livi lakho. Siyemukela Nkosi kusebenza kwakho. Siyemukela ulawulo lukaMoya Ingcwele. Siyemukelwa iguidance kaMoya Ingcwele. Siyemukela kufundziswa kwakhe. Siyemukela kuhamba kwakhe embi kwethu. Asiholela kulo lonke liqiniso. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Ngale ministration lo soyendile emkhathisini wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Fakazela livi lakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Ufaka ideposit phakathi etimpilweni tebantwana bakho. Dibambele bona ubasebenzise to fulfill your purpose in the last days. Sikunika lithuba Nkulunkulu. Busisa inceku yakho ifukamele. Qhubeke Nkosi usibekele